Lezi ngezinye zeziteshi zamaphoyisa ezihamba phambili kuleli ngezibalo zokubulawa kwabantu kanye nokunukubeza. Number 1, that is Inanda at 15 more murders compared to a previous period. However, Umlazi recorded a decrease of 21 murders compared to the previous quarter. Then the next 3 stations are in the province of the Western Cape, led by Delft, Gugulethu, and Harare. Amaphoyisa aqoqe izibalo ezithusayo ezithinta ukudlwengulwa kwabafundi kanye nokubulawa kwabo ezikoleni zakuleli. We had 37 counts of rape where the perpetrators were learners and also the victims were learners. 5 cases where the perpetrators were strangers and the victims were learners. Ungqongqoshe wamaphoyisa uthi ku-6,228 wabantu ababulawe phakathi kukaMbasa noNhlangulana noNyaka, abangu-1,188 abesifazane nezingane. Between April and June this year, police recorded 6,228 counts of murder. This is 196 less people killed compared to the same time last year. Amaphoyisa abulewe angama-33. Izakhamuzi zaseNanda ziphefumulile ngezinga lobugebengu endaweni. Sikhonseni kakhulu-ke lesi simo esenzakala emphakathini, siyasikhuza kakhulu ukuthi singenzeki ngoba sibeke indawo yethu iNanda Ntuzuma kwaMashu njengendawo enabantu abanodlame kakhulu. Abantu bayabulalana, bayadubulana ngapha nangapha, abanye badlwengula iy'ngane. Siyafisa ukuthi ubugebengu buphele. iNanda, iNtuzuma nakwaMashu noMlazi izona zindawo ezihamba phambili ngezigameko zokubulala nokunukubeza kuleli.